Kuyizinsuku ezinzima kubanini bezitolo bokufika kuleli. Abanye balahlekelwa yizo zonke izimpahla zabo kulabantu abangene bezidapela izitolo zabo. Ngesikhathi abanye befudukiselwe kwezinye izindawo ngenxa yesimo ebesimanzonzo, abanye bayasolwa emva kokutholakala nezibhamu ezingekho emthethweni. Abaningi babo sebehlaliswe kule ndawo, kodwa abakubonile angeke kuphele manje emqondweni yabo. Kanti sebekhuziwe ukuthi bangazithatheli umthetho ngezandla. Not in your name should anyone go to the township saying they are now armed, they are going there to fight. They retrieved 11 firearms and 10 of them were illegal firearms. It means there are those amongst you who are buying guns illegally and you are putting yourself in big trouble. Undunankulu uthi yize wonke umuntu enemvume yokuzenzela ibhizinisi kulelizwe, kubalekile kodwa ukwenza izinto ngomthetho. There is no way we go back because the Premier he said that. Premier he gonna go back his home after he give us the message. What we need, we want to clean thing and protection from the community which will stay with them. Premier's talk is not bad, it's very good, but talking must be changed into practice. Abanikazi bezinye izitolo bathi bayafisa ukubuyela elokishini ukuyoqhubeka namabhizinisi abo, kodwa Umakhura usebaxwayise ngokuthi bangabuyeli behamba bodwa ngoba kuseyingozi. Uthi abasebenzisane nohulumeni balandele imithetho ngaphambi kokudayisa futhi. Ngingubongiwe Khumalo, eMayfair, eGoli.